Ngibingelela kakhulu iNingizimu Afrika njengongizwe umlando wakwamchunu untomba zimdabalanga zamqoma ngoba zimthanda ivumavumane evunyelwe laseMelika ngoba ngisho Obama uyivumile. Ngibona nje ngiqhamuka ngalesikhathi ngiyethemba niyangizwe emakhaya ngamakhaya ngoba sekuyisikhathi manje sokuthi iqiniso selikhuluma ngesikhathi salo ukhule mawumuntu empilweni ubuke izimo ukuhamba kwazo nokuphetha kwazo nokuthi uphinde futhi lento kuthiwa i-second chance or i-warning empilweni ibalekile yokuthi sikwazi ukuyicabanga izinto ezinjengalezo bese kuthi ke when it come to a last resort kube i-last result yangempela futhi hayi yokudlala hayi last result ezophinda ijike futhi ingabi yona i-last result ngoba njengamanje we got a very big problem. Our country yalwa kwafonyi kwathathwa umhlaba wethu ngama-16 centuries. Uthi mawuthatha umhlaba wethu ngama-16 centuries oYan van Riebeeck imikhumbi yabe Afrika khona koKapa koStellenbosch. Emveni kwalokho abelungu baba neprivilege edlula umuntu abamfice khona kulo mhlaba. Yebo ngiyavuma intuthuko noguquko oluthinta ukuthi amazwe abo abevele ethuthukile esentshonalanga enevision akhiwe yibo futhi abantu abamnyama bezigcila emazweni omhlaba akoMelika. Ngithi ke kunina iNingizimu Afrika njengamanje ngizophawula ngodaba olubaluleke kakhulu le status of our own country from 1994 kuze kuzoba manje 30 years of democracy. uChris Hani wahamba ngo-1993 before he see the dawn of democracy. uMandela waphuma ejele emveni kwalokho wakwazi ukuthi afomishe into ebizwa kuthiwa i-Rainbow Nation. Azange silwe nabelungu kodwa bona balwa nathi during 16 centuries baphinde balwa nathi ngesikhathi senkosi uCetshwayo kaMpande baphinde bazolwa nathi nangesikhathi la sisifuna ke izwe kwaze kwafomishwa i-African National Congress movement ngo-1912. Lo 1912 okwenzeka ngazo lezi zimangaliso zokuthi umuntu omnyama akwazi ukuthi uzokhumbula ngo-1903 ukuthi kwenzakalani uDr. Peter Kaseme owamaphezulu kwamangisi e-United Kingdom for the first time in history egqoka ijazi lezemfundo ephakeme lamagama asho uThabo Mbeki asethume ngawo uThabo Mbeki amagama lawo aqala ukushiwo uDokotela uSeme ngoba yini na kwakuyihlazo ukuthi umuntu omnyama utholakala uzigqasha ngobuwena. Wathi mayigqoka ijazi eCambridge University wafike wama phezulu kwezitha zethu phezulu kwamangisi wathi I am an African. Amagama lawo okwangelula ukuthi ungawasho mawumuntu ocindezelwe kakhulu ngesikhathi senkosi uCetshwayo cindezelwa wonke umuntu uthi umuntu akayikhohlwe thi into ebalekile inkolo sibe vele sifice sina inkolo ngoba akekho wasibuzela ukuthi bengakafika belungu neBhayibheli ingakafiki impucuzeko lesi ebonakala njengamanje ngemkhumbi ekade sihleli isikadobani. We were so unfortunate. And in now generation, so we are a generation of research, we are a generation of history, and we are a generation of truthful and direction yokuthi unity ngalayo. And amongst us, some of us are very fearful. Some of us asinendaba asabi futhi siyaqonda umuntu asimbuka amasayidi simqonda umuntu unjalo nje. Ngakho ke ngizokhuluma ngendaba yokuthi since the dawn of democracy
uNelson Mandela wadayisa ngomphefumulo wakhe, wadayisa ngomlando kaLangalibalele noKhongolose, wathi abelungu abagonwe. Kwabonakala indlela oxoxa ngayo ngoba umuntu owahamba ngo1993 wayengekayivume leyo nto. So ngicela ukudwebeleka lokho ukuthi kungani uma uChris Hani ahamba ngo1993 elwela ukuthi umuntu omnyama akabe nomnotho o100%. After 30 years of democracy, akekho umuntu ona any economic structure. Khuluma nge-private sector la, angikhuluma ngomathenda mina. Nawe nibuye nihambe niye back laphana. We still have nothing. We still bowing to our enemies. Yenziwa nini inhlambuluko phakathi kwamabhunu ayibulala abantu? Yenziwa nini inhlambuluko ka1976 because we are in an African continent. Even imhlaba engeyona yama-Afrika isiko iyaligcina. Namhlanje eAmerica kade incwatshwa ke uClick Charles uma bekhuluma uthi I know my husband, usho umfazi uyeke ukuthi umfazi ubephepeza emngcwabeni wendoda yakhe. That is not African. Kodwa amagama bewakhuluma ethi I know ukuthi la ukhona uyangibona, la ukhona uyasibona, la ukhona uyangizwa. So that is a very powerful ancestral preaching. Kusho uhlanya uTrump lisho lithi uyasizwa la ukhona. Ngakho ke this is what we are going to do for you. Ngoba ufele ukuthi you have voiced out the truth and the life yokuthi fanele iphilwe kanjani, ufundisa ontanga yenu nezizukulwane zayo. Yini yenzekileke namanje ke uChris Hani wafa efela lokho. uMandela wasubmita, wasarenda, kodwa kwayenza sense. Waba igugu lomhlaba, kwayenza sense. Babonakala ngathi South Africa ifuna ukubumbana nje ibe into eyodwa ibe kahle nje. And then sadeclare emhlabeni jikelele wazothola ngisho iNobel Peace Prize. Niyangizwa? Angiphethe pen, angiphethe phepha. Khuluma the heart, khuluma inhliziyo, khuluma ubuholi, khuluma ubuntu, khuluma iqiniso. Nina mgodoyi ephathi ipish. Lento ngathotha niyazi nje. Ngoba all you care about is your stomach and your economical protection system. That's all you care about. Ngithi ke mina emveni kwalokho kwenzakalani? Dororo. No economy. Kwaqatshulwana nabelungu. Abelungu benza sure ukuthi iWorld Cup yokuqala esayitholayo iRugby ngo1995 ibase South Africa ukuze South Africa ideclarewe kahle ukuthi ngempela for the first time in history eAfrica sesithole i-Rainbow Nation country engenabandlululo ongacwasana kulona asikubanga umsindo ukuthi nje besibonelo nje South Africa emhlabeni jikelele. Wezi phuphuko ngiyahlanya izwe liyahamba. Emveni kwalokho kwaba igugu yawina futhi benza sure ukuthi siyayiwina futhi. Kwaxhawulana kwamnandi 1996 kwaxhawulana kwamnandi sawina iAfcon. Kwabonakala ukuthi hayi cha impela hayi uJesu uyile uJesu. Ekuphi uJesu? Lutho. Kuphi la wathola khona kuhlangana khona khunya ngomnotho? Sanikezwe uhulumeni, uhulumeni mayisinikezwa yena lo uhulumeni akazange abe lokhu into eyenzekile kwaguqulwa lelizwe laba i-social welfare state. Into ke eyenzakala kwe njengamanje ngamza kwethu to be straight in the point. Ngizokhuluma ngodaba olubalekile. Ngizoqala ngokuthi ngibonga kakhulu kumphakathi waseVryheid ikakhulukazi eMondlo ukwazi ukuthi uhlangane kanye nathi wenza isiqiniseko sokuthi uya lokhunja uyahlangana phinde futhi utoyitoye wenze ubulungiswa endaweni yabo ngoba sine problem eserious kulelizwe. Sinohulumeni operator ngokuba iambulance, unohulumeni operator
ngokuba sicishamlilo. Sinohulumeni wama-emergencies. Asinawo uhulumeni proactive. We don't have those leaders. If the certain voice is popular known as being a head voice, we're gonna use that voice. Noma kanjani. Ukuthi siyafa, siyaphila, asinendaba nalokho. Engingakusho mina ke ukuthi ngikhulumile mina nomongameli uCyril Ramaphosa wayebheke Northwest ngentombi le esebenza communication office lakhe uAthi. Wangikhulumisa nongqongqoshe kaGesi wangithembisa ngangazi ukuthi mina bazoba nomhlangano lephezulu ukuthi ngizohlangana mina naye ekutheni isilungisa udaba laseFriday ngoba lo unlawful. Ngakwenza lokho ngoba njengo leader of the society kufanele mina umphakathi ngawucomplete kwaze wafika kimi ngikwenza lokho. Ngakho ngisho ukuthi ke mina umphakathi waseFriday engakwethembisayo mina kuyeza futhi kuzokwenzeka futhi izolungiseka leyo nkinga. Nabanye masipala abasukume nabo besiqiniseko sokuthi izwi labo liyezwakala, inkinga ababhekene nazo ziyezwakala ukuze siyilungise. Aseke isikhathi sokudlala manje. Yitho baba manje. Umfana seneyisakafuseke manje. Yitho baba manje. Ingane zethu siyangqongqoza la emva kwethu. So qhina siba obaba laba abanomhobholo, abanomona, abavimbile, abavimbe young stars, young leaders, young talent. As a result of these forefathers of us that still exist and betrayed us about ukuthi bona bakhululele lizwe balithatha balisonisabe. Ziyakhala manje. Emveni kwalokho iphinde futhi ngixolisa kakhulu kumphakathi waseMpumalanga namaphethelo. BekuneMpumalanga festival enkulu kakhulu engigcine ngakwazanga ukuphumelela ukuya kuyona ngoba besiphengwe enkulu ngithunyiwe nami ukuba ngiphuthume le eNorthwest la bekukhona umgubho ka100 years umkhosi wabesizwe samahlubi kanye namampondo abehlangane khona bengazi ukuthi kunobukhosi obukhulu kangaka lapha obuyi lento obubuka kuyiyona. Thema sithi siyaqeda siphuthuma lena ama-hours phikisa ngoba abantu bafa nje ilento yokugijima emgwaqeni bakhathale bangabe besakwazi ukuba nama-priorities yokuthi cha singafika lapha ngeke sakwazi ukufika. Ingixolele ingane zakwethu angiyena umuntu omenywa angafiki kodwa-ke ngelinye ilanga kuzolunga. Kodwa ngibonile ukuthi umcimbi waseMpumalanga uhambe kahle kakhulu futhi sinabaphathi bakhona siyahlela futhi ukuthi yonke into yakhona ihambe kahle nangonyaka ozayo Dr. Mkhwebane uZukulu sibabonile befika kumnandi kuhledelile. And then ke isigaba sesibili ngizongena ke esigabeni sibaluleke kakhulu. Unhlanhla General Mkhwanazi. Unhlanhla General Mkhwanazi utholakale addressa mhla 6 uJuly. Lo 6 July abe addressa ngawo uwona lo owenze disaster and naye I believe ukuthi it was the last result ngoba thina labo baholi mina ngiphilile nawo ngibazi attitude yabo in and out. Ma ngabe umuntu nje oshibhile njengami kanje, they don't take notice of you until something unusually happens, then they react. And then nakhona ukureacta kwabo ba reacta ngokuzokumanage bese begijima beyochazela amaboss abo leziphuphu lezi kakhongolose nabaholi laba bagcwele lapha beyiphuphu iduphunga lezi bese igijima sizothi I don't worry sir, don't worry mphathi is under control. Besho thina bethi we are under control. Beqamba manga bemisleader umholi ebebuka enye into yena ngapha ubuka enye into uyabona. But they don't know those are haters. Who is under control? There's nobody that is under control. Who is angry and there is nobody is under control. Who have no economy, there is nobody under control. Who is hungry and the state is being turned to a social welfare state and is being looted by criminals. And for ukuthi Mkhwanazi aphumele obala ngomhla ka 6 July akhulume lento ayikhulumayo, for me personally ngiyamncoma kakhulu ngalokho. Umsizwa lobo kwaZulu sikubiza umsizwa leyo nto. Well done kwale Nkosi.
nawe indoda uyazazi nawe unamaphutha akekho umuntu onganamaphutha umuntu mayiphefumula unamaphutha nawe unawo amaphutha akho but okuningi okuhle sikubonile ukwenza thina sikubonile wenza uzinzo kwi-province yethu especially thina la commissioner khona KwaZulu-Natal kodwa futhi ngeke ngisho ukuthi mina uyisokela ngalasinci kodwa futhi angikwazi futhi ukungakubongeli futhi ubuqhawe bakho ukuthi kuzosungulwa i-commission engasungulwanga uRamaphosa i-commission kaNkulunkulu ke le. This is a God commission. Madlangadlanga committee check in communication. Imadlangadlanga commission lena is a commission of God. It's not a commission that declared by Ramaphosa. Never. Angjalo. Into engizoyisho ke mina yodwa yokuthi how many commissions that we have had in this country? Truth Commission ubani obhadlejele. Kwi-Truth Commission umuntu wagcina ebhadlejele uyedwa. Bazokhumbula obaba nobe ngasekho oMandela no Tutu. Wabhadla umuntu oyedwa lo umlungu wabulala uKhrizana. Kwafa abantu abangaki lelizwe. Because it was built to manage a situation and ukuthi lihile abantu ukuthi cha athi umuntu ngibhodlile vele umfowethu ngeke asavuka base beyakhohliswa papa man Africa. 2 Marikana Commission. iMarikana Commission ubani waboshwayo lapha ubani obhadlejele kuMarikana Commission kwafa abantu bakithi abangaka na Ma-Afrika ngiyabuza alama commission nganza ukuthi ngiyabuza ngithi ningizimu Afrika ngiyabuza alama commission. No one was arrested because laba bantu they sit under one umbrella, they sit under one roof emveni kwalokho baprotectane bathi wangicela nami ngiyacela kwenzakalani eMarikana eNorthwest boshaphala. The real gurus, they were never arrested. Next. Ngiyakutshela ngithi mina emveni kwalokho to fast forward kwaba ne-unrest kuleliso kwaba nezondo commission before unrest. Izondo commission eyathatha 1 billion ukuhlala kwayo ozizikodwa siyiphuzela nabo siyidakela nabo ushwala nje kodwa baze bavuma ngisho ukuvuma ukuthi uzizikodwa evuma ukuthi kwa transfer 800,000 kwi-account yakhe wathengela imoto somewhere somehow ngikhuluma la nge-politician eyavuma ifandwe guilty kwizondo commission kodwa any prosecution 0, any arrest 0. Ukwethe Mantashe kwazi kwayo ngisho emzini wakhe kwenziwe research yokuthi kunenkinga yokuthi kwaba nama development security okamakhamera lomuzo lokugishima amabhoko le Eastern Cape kara intuzuma ngesisu le ukwethe Mantashe wawaboshwa wawa step aside 0. Umama nomvula amankonyana watholakala naye implicated kwizondo commission. Ibusasa was implicated kuzondo commission. Kodwa umastermind wakhona watholakala ekhululekile esentaze esebhakuza nankinga emvula lokho kwathi ufile ubulawe icorona yamginqa phansi kwebridge imoto yayiphilela anginalutho kodwa umuntu ufile umngcwabo wakhe sasubona njengoba Sharp Clerk eAmerica sezwe kuthiwa is no more. We are being managed. We are being managed. We are being managed, South Africans. We are in danger and we are being managed. And then, emveni kwalokho isaka leli lawa busasake elelama lo kuthiwa washona abebephethe nalo kuthiwa bewuCEO wakhona wa-attend icala kabili kathathu kwabonakala kwasekukhulunywa nemedia kuthiwa tswi vala nama-sanction yokuthi lento ingaveli kakhulu kwi-media futhi abantu bayihluphekela vele banenkinga kagesi bazosheshe bakhohlwe and then we are blinded sakhohlwa ziphukuphuku 500 billion
of corona othiwa ubolekiwe omunye igrant yashona phela mali yatholakala ukuthi angazozweli bashomula on point bani obani bahlomula 0 othiwa kuyasesha otholakala kanjalo othiwa yilale watholakala ukuthi lapha kwizondo commission kwi-state capture sakhona amagupta injini yokuluthwa kwalelizwe including indodana ka-former president uJacob Zuma was the center of all those things babizwa kwi-commission. Any arrest? 0. Yini ehlulukula njalo abantu bale India? 0. Is a wasteful expenditure that make no sense. Kwasuka lapho kwazongena isigaba se-commission okuthiwa Phoenix massacre. La kwafa khona abantu aba more than 1,500 if not 2,000 abantu abafala ePhoenix during the unrest bebulawa amandiya ebabulala ngoba ngihlala ngisho ngithi mina amandiya sijwayela kabi amandiya independent state within the state independent country within the city of Durban and independent country within the province of KZN. Even General Mkhonazi is not doing justice akuthiwa amandiya ukhuluma kwakhe nje eqonde kanjeyana kodwa ngam-challenge nasiqaleni namanje I'm still challenging him ukuthi lokuqonda kwakhe nje nokuthulufulu kwakhe kanje uthini ngamakula avula 24 hours otops bakhona ama-drugs adayiswa njengeyinkobe lapha aphosela njengeyinkobe lapha njengeyimabuli angindaba zalutho amakula ne-army yawo ano-reaction no-KZN bani angeni lutho lapha naluyabulawa lushuphulwe kunanompulo okuphoswa kongisha abantu lapha ePhoenix. I-West lekukhalwa ngayo isupplywwe iPhoenix ngama-drugs iy'ngane ey'ncane elapha eBhambayi naseNanda bese zibulala abantu bese kuthiwa zonakele supplywa amakula amandiya because at the mastermind they've learned ukuthi thina si-weak kangakanani so they got all means of protecting them. That's why they are Hare Krishna, Allah, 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 Yo, from Philippines, I don't care. You can kill me today. But let me say, they're beyond bed. I'm China. I'm not sabi food. I'm not daba food. I'm in iPhone. I'm locating pretty good. Come, I'm waiting for you. Ngimtshela iqiniso mina manje. Abantu engidila nabo yilaba ontanga yethu bama 80s, yilaba ontanga yethu abasilama bama 90s nama 2000. Can you imagine ukuthi i-system bloated kangakanani? How bloated the system it is. If kunamakhehla abantu othiwaza lo 1940 uqhaqazelela usaphethe. Was long 1956 usaphethe. He's not willing to let the spear to the next generation. Uphathele ukuthi usaphefumula affects us then nowhere. Upravin Kodwane. I-vision ahamba ipresent iyaphila ayiphile. There's no way, there's no system to groom the next generation in this country. Manje ke kulama commission engikhuluma ngawo. Nansi ke le commission okuyona ke esungulwe uNkulunkulu ke manje ngoba sinomholi oRamaphosa onenkinga yokuthatha izinqumo. Is a fear of decision making leader and is an unfortunate leader umlolo nebhat bese phinde futhi azoba umholi onenkinga yokuthi uma ngabe uyasaba uthatha izinqumo ngoba kufanele ayoconsulta koyisemkhulu babo kabakhe eStellenbosch. Ngithi ke mina into ezokwenzeka njengamanje as the president of the Bhinqa Nation, I'm not longer a politician. I'm not a politician. I'm not affiliated with any political organization. I'm not a card-holding member of anything, but I am the leader of the society. Egypt, umphakathi wasukuma kwaba khona inguquko. Ingane zasukuma, intsha yasukuma. EBrazil wasukuma umphakathi kwaba khona inguquko.
khuluma kumanje former president wakho nosejele bese kuzothi eNepal umphakathi wakho usukumile wenza iqiniso namhlanje kunoguquko eFrance kuyaliwa uzoba khona futhi uguquko Canada Indonesia kulelizwe kuvula utshwala kwavula amagranti kwavula social welfare ukuthi hayi emabethi wakhuluma sibathi emva kwalokho bese gejinya kuyohlekwa kubanjwa ama meeting to don't worry chief don't worry commander don't worry president everything is under control bese hleka behlekisa okwezimzimu uqhapha inyama yomuntu ebhodweni oh is being managed besho thina sihlekwa kanjalo kuthiwa we are being managed and we are being controlled. How many South Africans that are abroad everywhere in the world? Kodwa labo bantu zero abanakiwe izwe labo kodwa amathiwa kuyavota kuthiwe amanye embassy yothola ama ballots is insane kanza kwethu ningezama Afrika bese ngizobuya ukuthi inhloso yokukhuluma kwethu la akukona ukuthi ngikhuluma mina ngivula amehlo invulela i-now generation invulela i-future generation kulungile ke thina baba bethu sebesenzele phansi baba bethu thina ke senzani ke thina kwenza iqiniseko ukuthi ingane zethu they don't experience the same suffering as a result of this system ngiyibuzela nje ngendlela abantu abangasebenzi ngabo lelizwe ngiyaphoxeka ngendlela abantu abokufika abaningi ngabo lelizwe iqala lelo I would be very frankly straightforward. Uyabona abantu bokufika aba illegal ngikhuluma ngabantu mina abanama kwabona labo kuthiwa baba legal abekho legal nolutshana ngeqiniso abantu abantu befika ngendlela lelizwe lifike ngayo banama home affairs endlini zabo bakwazi ukuprinta ama license South Africa bakwazi ukuprinta lokujana ama ID as a South Africa bakwazi ukuyiprintela bona ama certificate bakwazi ukuhlona isystem yase home affairs baklone isystem yakwa foreign affairs bese bezenzela bona becharge imali abangayikwenzanga lokho bazokhokhela izitafu zangaphakathi ulizenza lokho icala le nto leyo so into engiyisho ke mina ukuthi ke njengamanje lawo ma permit awe expire yini ukuthi osemthethweni nongeke emthethweni ngaphandle ukuthi silwe ngaphandle kwempi bangakwazi ukuthi besishayisa ngomoya noma kube lesizini nje ukuthi bevakashe ngoba likho phela izwe lingaphila ngaphandle komunye umuntu wakwelenyiso amazwe mahle ngiphilisana lento lokuthi illegal foreigners and legal foreigners chazwa lezo zinto lezo abahambe abadingakala kulelizwe siyacela sicela ukuxoxa ezomndeni izinkinga zekhaya seziningi kakhulu umuntu nje ngokufika kulelizwe bakwethu siyacela ukuthi akethe ukuvakasha kubo naye akawushisa impepho yakubo ngoba ngenze ukuthi lamaphatha afika nabo kuyenzeka ushela intombi ukhamwe intombi uphele lomsebenzi kuyenzeka ushela intombi ukhamwe intombi ufe ubulawa abantu kuyenzeka ushela intombi uqomise ube nezibhathi unyanywa abantu ngiyacela kanza kwethu ngithi mina njengamanje abantu bokufika peacefully siyacela bakwethu ngibonga kakhulu kumfowethu lo uJomo Mfowasibiya ukwazile ukuthi kuboshwe ama illegal foreigners ngokwe record esitholile ama illegal foreigners ase China are more than 20 akwetshwa bese kuba namanye angaza 100 bani angathole ngokwe research ukuthi nawo aboshiwe amanye pound asiwa ezindaweni thizeni kodwa ke uSibiya ngizomchallenge into lezo2 umini uDeputy Minister loyo wala kwaZulu Natal uqalele ucelemba ngekhanda lo lapha enquthu umbazo lona ngamchallenge ngimbona emcimbini walapha ebukhosini emzinyatha sakhuluma naye ngathi mina mfowethu amabhinqa amawasebenzi
kumnandi manje wagxeka ukuthi abambe inkunzi. Kumnandi manje wagxeka amabhinqa amnithi ayizinkaba yathengwa ngolawa abantu. Kumnandi manje wagxeka nithi nina emateksini ashayela kabi. Awasebenza amabhinqa ami. Wena ungqongqoshe owazi inkinga zethu. Kuphi la ogijima khona ukuthi mongameli letha phela abantu ngoba we will do that on a fair practice. Ngikasha amabhinqa ami uNkulunkulu wami ingane zami ilambile. Nami ngubaba wenzana ukuthi umholo wenzani ungabakhali labantwana bakho ukuthi abantwana bami balambile. Akhona bangwazi ukushehlela ngisho amahlaya akukusebo amahlaya manje akusahlekwa manje. Zilambile ingane ziyafa. Zimncika ama red blood ukuze kuse zidla ama drugs zakayithandi ziphula utshwala zakayithandi. Ingane izala kangaka nje akayithandi. Wathembisa kimi. Wathi ngathi mina at least noma 100 wathi macungane ekuphela lo nyaka ngizozama noma ngabe u1250 wamabhinqa. Aphi lo mabhinqa? Aphi? I'm challenging you. Ngithi mina promise is a promise. Ngithi mina ungqongqoshe kaGesi wangithembisa ukuthi sizobonana naye silungisa indaba sa Friday sikhuluma ngendaba yecrisis South Africa. Ngicela sibonane naye. Nawe Jomo Sibiya as a deputy minister ngicela sibonane naye ngoba noma singangibheka kanani kodwa izinto siyifuna kini ngoba yinini eniphethe istructure sokuphila kwethu unless the country must go on a zero decree. Then we see how we survive. Just like old days. Siyolima emakhaya. Namanje ke ngiyakuchallenge. Bese ngiphinde futhi ngithi esibili challenge engifuna ukuxwayisa ngayo. Sibiya musana ubaba hole isiqambe lamanga. Yabona lenkinga le yama feeding scheme lethiwa ukonja kwengane lokho kuthiwa kuyaphakwa kuyathululwa kweziwani kuphakwa ingane ezikoleni. Awukwazi ukuthi angazi uma nifundiswa leParliament. Once you take an oath yokuba umholi umngakho ihlobo zakho ama associates akho labo bantu labo funa befune alternative yokuphila enga affiliate ku government ngoba there is no way that you can be the leader of the government and not be influentially any decision making concerning any tender or anything. Yabona ngithi ke mina nganza kwethu awukwazi ukuzochaza emphakathini ukuthi hayi cha sesiwithdrawile lapho umngami waye applyele on his own usisiwami waye applyele on his own awukho on his own kulomhlaba esiphila kuwona where there is so much corruption and so much influence. Same thing applies kubaba umfowethu uHlomuka. Umfowethu uHlomuka ukuyiphutha lokho akukhuluma ku TV. Namanje I still repeat and I'm very frankly about it. Ukuthi your associations and your relatives ukuthi wa resign on 2014 kusho wacimo ukhuluma lezo zinto ezikhulumayo akusebenzi namanje ngimile ngiyasho ngithi mina umthetho ohulumeni awuvumi le nto. Something applies kubaba uZweli Mkhize 2015 ezochaza ukuthi umkakhe waclimba nje waclimba igagasi wazoshona phezulu wathola itender ka 30 million yakwa agriculture ku national. Ayikho into on his own. That is corruption. Kube kukhona umama obadayisa amagwinya bahlele ngaphandle ezikoleni endaweni naphana yini ungemporisha labo bantu ama co-op abo abantu abakwazi ukubonga abantu abakwazi ukuthandaza abakwazi ukuappreciate siyisizwe sikubongayo siyisizwe sivuma ukukhuliswa kodwa nina nibona ukuthi into efanele sifanele grant necala kunabithi 8 years ngisho umlungu wabula lo Christian freedom fight saphuma free manje but we are still stuck in a dark of no economy. Nganza kwethu, where are we going? Ubili umbuzo nganza kwethu. Umili umbuzo. Into enjani le? Into enjani nje mawuyibuke nje lo muntu into enjani? Washo nesikhumula kahle 2011. Hayi, my son on his own. Yini le nto le? Eduduzani wakwazi ukuyikhulela nje uyishonela phezulu nje kuma-group on his own. Awuyikho into enjengaleyo is corruption. Unless ke nilegalize-ke nithi ke ayike umuntu ke emangabe kukho ephethe unelungelo ka 10% njengakulamanye amazwe ko-America nobani bani yabo ukuthi unelungelo ka 10% kuyidila esuke eyisilile ya cha sakushayela ihlombe lokho phela usebenzele nabusisizile yabo
So ke lezo zinto lezi azikhona ukuthi labo ngqongqoshe abaningi kangaka abanamaplazi bonke abanezimali ihlobo zabo zonke zirich kodwa abahola malini ngithi ke mina sengiphetha ngani zakwethu fikele Mbalula ayimfowethu cha ngiyabonga you are a star movie star talk show ukuyibulela kwakho Fikile Mbalula wena niyafanana noMalema uMalema uyakhumbula ukuthi waye youth league walama wena welama uMelusi Gigaba one of the noble leaders and then mfuna kwalokho uthola ukuthi uyakwazi ukuthi wena likhuluma uMathanda oMalema baba rich on point engineering nawe eMbalula waba rich uhlulwa yini ukuthi experience yakho nayo ukwenza isiqiniseko sokuthi uyasilungisa isimo esikhongolose kunalokho uyaxova unolimi lokuxova wenza izinto ukhuluma izinto nje uziyele ukhuluma iphikisa and futhi you are not an accessible leader you are the leader okwazi ukuthi usebenzisa abantu exactly like ama condom and then you dump them easy and you have done it several times with different leaders of different organizations manipulating the system to climb your ladder to the secretary general position where you are uzuphupha ukhuluma nezintatheli usuku nosuku is there wrong leso siyazi ke mina ukuthi iqiniso ufuna selikhulume elinye senikwenzile konke lokho sengikhulumile ngento kaBaba uZondi uMkhwanazi noma simula ukungenyela namhlanje naye kule yakho mashena kaMadlangadlanga kodwa kukulento eyodwa engithi mina ngifuna ukuyixwayisa kulelizwe yebo sinenkinga impela kodwa asikwazi ungabi ilona izwe kuba izwe elingenazo imfihlo umndeni nomndeni unezimfihlo umndeni nomndeni uba nezimfihlo zakhona ukwazi ukufika abantu bagqolisa endlini uthi wena uzalwa yilo baba khangana njalo wena lo uzalwa yilo uzalwa yilo uzalwa leyo system leyo ayisoze yaze sisebenzele ngoba izinto ziyalungiswa ukuthi zilungiswa ngokohlelo ingakho kunemhlalandlini wakomkhulu kunegunundu lomndeni igunundu lokuqala negunundu lesibili bese kuba nelawo la iphela khona zonke izinto ngoba mangavela amaqiniso khona imizi happy kabi manje lidina njengamanje mangavela amaqiniso amanye angenasidingo ngempela ongashimisi kube ngisho uoperate kwezo ngakho izinto kufanele sizibuke uqala kwazo nophetha kwazo sikhule siba amadoda for example funa uncoma nje lento eyenziwe uMasimula namhlanje ngimuzwe maye address lapha echaza unpack izimo khona iphuza lishilo wathi ke commissioners ngicela ungaqhubeki ngichazele I can't further explain that as a result of ukuthi I will be teaching others angikhumbuza ubaba wami ukuthi how to commit and wenza ubugebengu wathi ke le nto ngikhumbuza ubaba wami engathi yena usengayenzi unga ngithi mina yini wathi ngitshela ngifundiswa amaphoyisa hawu baba into ebhethe kangaka wathi abantu njengamanje amaphoyisa angaza kufundisekile ngani ufuna ukukhuluma le nto uyikhuza uyigcine kanjalo uyichaze eboardroom mawuchaza abantu labantu hayi uyichaza emphakathini ngoba mawuchaza emphakathini abantu abafuna ukulalela into eyokuphila balalela le nto lena ewukufa mawese ungihlanganisa nokuthi igebe usikhothela baqhubeka benza ama drugs and then yonke lezo zinto lezo wrong and then ubaba ke lokho ukuthi ukhuluma ulinde gawululinde noma uyindoda wakho umuzi thina isiganyiwe sinesithembu nje esingamadoda angempela hayi amadoda okudlala amadoda nesibindi ngempela ke indoda enjalo idlula ngisho inkabi ethengwa ibulala abantu akho sibindi kule yazi izinto lezi akho sibindi kule zinto indoda nesibindi ekwazi ukutshela umfazi omunye ukuthi uyeza omunye finish nayo indoda yithi ke lapho imbongolo lezi ezinimbongolo nje into eyenzakalayo ke emveni kwalokho bese ngifike futhi ngigoqa ngokuthi le commission sihlalile khona into ebuhlungu engifuna ukuntshela yona ningezama Afrika nkana nani bosomapolitiki niyakhumbula yini ukuthi
emveni kokukhululwa kwalelizwe laseNingizimu Afrika anikwazanga ukuba fair enough ekuthenini man empowerisha abantu abamnyama nizosungula lento ethi uBEE bese iba nesystem yokuthi nizosebenzisana kanjani nabo ngoba phela amaqembu wezepolitiki ufuna umchazela mina ayahola uhulumeni ukuthi akhona nje kodwa wona wayiholela ngalo mali ayithatha ibeke le asuka lapha azoyiholela ngemali ngabe yenza ama services kahulumeni osomabhizinisi njengamanje kuwo wonke ama political organization especially iIP especially iANC ngifuna ukunitshela iqiniso lonke neqiniso lodwa osomabhizinisi onebhizinisi nohulumeni sebekhathele ukukhuthuzwa osopolitiki usuku nosuku whether kuthiwa khona inkompe ehlele whether kuthiwa khona i-by election okwazi ukuthi khona osomabhizinisi osekhuthuziwe lapho uyalazi udaba sobuye sibone omasipala imali ama-officials azaboshwa amanye azashawa i-depression afe ayikumnandi yini if you are an official employed based on your degree, based on your experience, based on your wisdom, based on your knowledge as an official uqashiwe usuka lapho uzodlala uhudulwe usopolitiki kade wena uyi-qualified a candidate uhudule usopolitiki akuhudule lo dakeni akusayinise i-invoice ka-27 million oyazi kahle ukuthi lento engiyisayinayo mhlazana ngifunga ngithathe lo msebenzi mhlazana ngisayini bathubele nenze icala ekaze awukaze wenziwe lo msebenzi engosayinayo lo mgwaqo awukho le bola yikho lamathaka wathengiwe awekho but we are practicing the corruption because of our politicians then aphendula ama-officials now aba-hoskotheni ama-officials now agenethanda imali osopolitiki bayakhongozela bakhe imizi yabo bahlale komhlanga bahlale yonke indawo makwenziwe inkonzo bafuna ukuxhaswa makuxhasiwe nabo akaze ngiyibonte nje izwe lekwi-ground 0 njengamanje thina sifana nabantu yakuthiwa we are in the midst of umkhwanasi siphethwe umkhwanasi under ikhuphu kamkhwanasi ngokwe-system ukuthi phela lelizwe alifani namanye amazwe kodwa li-under coup leliyazwe if umkhwanasi was a commander wamasosha ngabe lelizwe khona ngabo angitshayela mina kodwa-ke into eyenzakalayo manje esimple yokuthi uma ngabe kwenziwa i-commission yama-government officials to where they will be under mask bangavezwa ngoba phela niyashuphulana good niyabulalana usizo ongaluzwa lapho ama-officials engakanani akuyibona abantu who are responsible kwa-finance kwa-procurement ey'ndaweni ey'thizeni usizo olungashoyo labo bantu ubuhlungu obuzoya labo bantu azi kahle omunye udlela imoto asayini invoice ayazi kahle uyayikhokhile qhamuka nje izohleka lapha nje qhamuka isidala dada uzwa ngohleko lakhona ungathi izimo uqapha inyama umuntu ebhodweni I'm fine manje isibhekephi nalezi zinto in conclusion Cyril Matamela Ramaphosa Cyril Matamela Ramaphosa ngiphoxekile ngawe baba ngidumele 100% ukudumala kwami kuhambisana nokuthi you have been a very unfortunate president not a bad president to say but unfortunately awunamgogodla wangena ngasikhathi esibi uzazela umanuva lapha emayini ngendlela oyibandivela ngayo kodwa wayithola usuku uhulumeni waphoqeleka nawe ukuthi ubusopolitiki ungayena sopolitiki leyo nto leyo yakulimaza and futhi you are an over consulting leader you don't take decisions you are not famous with deciding yabona nje ikuza kithi enkandla leyana noma yinamaphutha la yinaphutha khona kodwa iyayithatha inqumo uthatha inqumo that's being a leader you must be a leader take decisions and be courageous and be firm and ma uphethile futhi ungasabi ukusho ukuthi uphethile manje uzoconfirma into endala ekade ixoxwa oza kwini nomndeni wakho wakwakhongolose ukuthi vele ukazi ufanele ukuba lapho khona uthema ufika isystem
ye-economy ethinta abantu abamnyama yashata down yaphela. Thema shata down ama-opposition wonke avuka kuvukela. Kodwa iStellenbosch bekulokuthiwa nje ihlombe. iWestern Cape belokhu lishayile ihlombe. Ngithi mina njengenkosana yezwe Matamela Ramaphosa, njengenkosana kaKhongolose, njengomshisi wempepho, njengobaba ophethe isihlangu okuya ngesihlangu sikalanga libalele, the first president of African National Congress, njengomfowethu okuya ngesihlangu sikaMandela owamaphezu kwethuna likalanga abalele 27 April 2027. Wabeka la isandla. What dear Mr. President, I am standing here before you to tell you that today South Africa is free. Ugiya kanjani ngaso sihlangu? Uyishisa kanjani na umpepho? Uyoma phambo komphefumulo wonke kaKhongolose. Uzowutshela ukuthi awuyilutho after 30 years. Izwe libulewe yinina. Uthi abantu abangcono izitha zethu uzophahla izitha zethu. Uzoshisa impepho yoHelen Zille, uzoshisa impepho ye-NPA, ye-TA, yamanyala asicindezela asiphuca umnotho, uzopraise ama-Oppenheimers, uzopraise ama-Roberts. Leyo nto leyo oyenzile ideserve inhlawulo emndenini. Inhlawulo yakho-ke baba ukuthi ushayisa ngomoya. Ngoba vele nikuGNU nje anikaze nize nezidlamuluko nabelungu abacindezela kabuhlungu ngaka lutho nifana nse njengoba nishade nekatha ontuli bathule nje ngiyisola ukuthi untuli ngamfundisela nokuhleka ngiyayisola uhambe ehleke ekhawula wonke umuntu akho decision akho implementation istanje nayo untuli nombalule sebe into eyodwa nje manje istanje bafika beyaluza nje manje ke Ramaphosa wazokhankasela uHelen Zille ukuthi azoba iMayor of Johannesburg. KwiJohannesburg enkundleni yesigameko. Udlamandla kaPanyaza Lesufi. Ngoba phela iANC ayijayina abaholi. They are just scattered all over. Ugodlelweni nje. Anasi. uPanyaza Lesufi ucindezelelwane nje anasi. Junda bacindezelwane nje anasi. Baningi. Kodwa ngibona lo wale Eastern Cape omunye ophapheme nalo sise lokuthiwa umshivuti lo ofisini kaMongameli. Naye noma ebuye kukhona izinto lezi abuye naye abe technically incorrect ngazo. Kodwa okuningi ukushaya kahle ophila kisona sicela siyaphetha. Nami ngihlamaphilisa okuhlala. Kodwa futhi ngikhuluma into okuyona. Anasi ukuthi kwenzelani lokho. So Ramaphosa is the most failure of African National Congress president of all times. And if you look at his heart, he does not deserve to be in that position. He was wrongfully elected. Namanje ufuna ukuhamba uvishwe yibo laba bangaphakathi abashaya idadama bangazibenzani. Nazi madlanga commission. Lento bengisho ukuthi there will be nothing. No arrest, nothing. Ulinde i-G20 uSiril. Ngabe kade ayihambele. Ngakho ke ngithi mina solithatha kanjani izwe? Siqhubeka esinikeza labo bantu. Mina ngazama ukuthi ngiqalaze zonke intaba ngonyaka odlule. Bathi ngabona ukuthi noma kuthiwa ukusha noma kuthiwa kudala noma kuthiwa utshatshulelwa kangakanani kodwa better the devil you know. Mathukwa kwathiwa ninginike imali khona imali ongineyona Cyril zero. Imini umuntu ohluphe kunabo bonke abantu bashaya idada ambokuduma yabo baphila kamnandi yonke into anginendaba ke mina usize ngijwayele. It's my home. So afune imali vele angenza justice mina yola ngalibalela. One day they will know how to reward those people who have fought for freedom and for true freedom of economy, not like other sellout. Kodwa manje ngithi Matamela, I'm disappointed in you. Lokho kwenzile
baba mongameli sikuhlonipha kangaka ngithi ufike egcineni ubulele uKhongolose successfully uqede nya uyibulele i-movement of the people who was formed in 2012 oqeda nya ulubulele izwe laseNingizimu Afrika oqeda nya umnotho ubulele oqeda nya. You deserve all flowers. You deserve all the huge round of applause. You deserve the green and the red carpet in Stellenbosch and flowers flooding to you and to your name for the good job that you have done. But we will never rest as African black skin till we find our economy. And we are washing every corner and everywhere. uNkulunkulu wasiphameni ngithi shembe uNkulunkulu wezinomhlaba ngithi shaka kasenza ngakhona uvuka emalebeni mushweshwe uvuka emalebeni sekunjalo ziyakhala manje Ningizimu Afrika. I thank you Bayingizwe Mlando Chunu, the president of the Nation. The ball is in your court.